Sanibonani nonke nakuzo zonke indawo la le video izofinyelela khona. Lo okhulumayo kini njengamanje uyena ukhehla lokhanya, uyena ukhehla lemhlophe. La sisho sithi khanyisa khehla, kukhanye konke kube mhlophe njengehlabathi zolwandle. Asiyi ngokujula kuze ithakazele kodwa sizohlala odabeni siqonda sithi ngqo. Silibeke ngamafuphi ukuthi yonke lento ibe nokucaciseleka. Namhlanje udaba esizokhuluma ngalo imimoya emibi engalungile endlini. Uyibona ngani? Iyona nto itopic yanamhlanje ukuthi imimoya emibi engalungile endlini uyibona ngani? Iyona into kumele sigxile kuyona futhi ngiyishaye ngamafuphi. Uma kuwukuthi nizofuna ukuthi le topic ibuye udingide ngayo noma kuxoxwe ngayo ngokujula, sizoyilandisa. Kodwa ke kunezimpawu ezimbalwa ezithile esezibekekile engifisa ukuthi nani nihleli la nihleli khona nibheke ukuthi lezi zimpawu azikho ukuze wazi ukuthi mawusukuma endlini uyofuna ukwazi noma uyofuna noma uyoyivundula le ndaba noma uyofuna usizo okanye uyocela usizo, wazi ukuthi uyofuna ini osukubonile kuwo la uzokwazi ukuhlukanisa khona ukuze ungadukiswa phela. Imimoya emibi engalungile endlini uyibona ngani? Noma ngabe kuthiwa uthunyelelwa ngezilwane noma ibhoki noma ngabe lubuhlobo lwemimoya emibi engalungile la ohleli khona ukuthi uyibona ngani. Asikhulumi lapha ngesichitho, sikhuluma ngemimoya emibi. Oqala nje ngizoyithatha lento ngisho kubo bonke abantu abanezingane noma abanabantwana ukuthi banenhlanhla baphiwe isibusiso njengoba kushiwo kuthiwa abantwana bayisibusiso. Kungafanele futhi ukuthi izinto abavuka nazo nizithathe ngathi umdlalo kodwa kumele nizilalele ngoba esikhathini esiningi abantu abadala bakhuluma nabantwana ngoba bayazi ukuthi isona sizwe sakusasa esizoletha izimpendulo nempumelelo esoletha ukuqonda abaye bavamise ukuthi bakhulume naso. Ngiye nje ngiqonde nje ngithi okokuqala nje kuba abantwana endlini uphawu lokuqala esikhathini esiningi abalali kahle, abalali ngokuthula. Abantwana bayakhala, izinto abakhala ngazo ningayithathi kancane. Yazini ukuthi abantu abadala basuke befuna ukukhuluma nani nina esenikhulile, eseningabazali ngaso leso sikhathi. Uma umntwana evuka ekhala ngalezi zimpawu, ngicela ukuthi lezo zimpawu lezo uzilandele futhi uzizwe ukuthi akusiwona umdlalo kodwa ingilosi zakini ezinilethele ukukhanyiseleka zifuna ukunibekela udaba ukuthi sukumani niqaphele ningathathi izinto kancane ukuze ningeni la okungafanele nifike khona ngoba izimpawu lezo basuke beniqaphelisisa ukuthi nisheshe nisukumele kusenesikhathi. Abantwana ke bakhala ngezimpawu ezimbalwa engizoyibala zingaba ningi ukudlulela lezo kodwa ngizobala ezimbalwa. Mhlambe zingaba 8, 9 or 10. Sesisho ngesintu sithi 11 or 10 ngibeka kabi mangithi 11 kodwa ngesintu sithi 9 or 8 ngokuya ngokukhula kufikele kulishumi. Okokuqala nje esikhathini esiningi abantwana baye bacindezeleke emabelele. Ungayithathi kancane leyo nto umntwana mayivuka ethi yazi khona into ebengicindezela ngisabathi nyanyakaza ngingakhona ukunyakaza, ngisabathi ngiyaphenduka ngingakhona ukuphenduka.
Uphawu lolo lokuqala lokusho ukuthi aninodwa endlini, akusinonodwa, akusiyo umama nomntwana noma abantwana noma akusiyo umama nobaba nabantwana noma laba enibabonayo ngokwenyama, kodwa khona okuthile ku-extra ngokwenyama engakuboni kodwa okungokomoya kuvela kakhulu kuba abantwana ngoba basase-innocent, abakangcoliswa noma bathintwa ngokwegazi. Okwesibili, baphupha kabi. Imilayezo yabo uma beyithula kunini isuke ibaluleke kakhulu, ithatheni ningadlali ngayo noma ningayithatheli emuva noma ningabatshela abantwana ukuthi baphuphe inyongo, ngoba esikhathini esiningi abantu abadala noma imimoya ingelosi zokukhanya mayifinyelela abantu abadala bebona ukuthi anibezwa noma izinto zenu zivaliwe noma nivuka nikhohliwe, baye bayakufinyelela nakuba abantwana ukuthi bavuka abantwana benichazele izinto abazama ukuyokutshela nini ukuthi nisukume ningahlali. Ekuphupheni kabi-ke kusho khona imilayezo abazonitshela yona ingakhomba ubuhle kumndeni nekhaya noma kuyimpumelelo noma kusisimo eniphila kuso ngaleso sikhathi. Bahaqwa izithunzi noma yithunzela. Mangikhuluma ngohaqwa yithunzela, ila umntwana khona ethi ulele ebusuku ekutshela ukuthi khona into ebeyimcindezela, noma nawe nomuntu omdala uthi uyaphenduka noma umuntu osakhula ethi uyaphenduka engakwazi ukuphenduka, eza ukuthi khona into ebeyimphethe imcindezele, yazi ukuthi akusiwona umdlalo lento ekade ivela kuwena, uphiwa amandla ukuthi uvuke, kodwa beyithi izokuthatha noma beyithi izokwenza umsebenzi wayo ebeyithunyelwe ukuthi wenze, kodwa ngesimo sokuthi uphiwe lento ophiwe yona, iy'ngelo zakho zokukhanya ayivumanga, zase zikhanyisa ukuthi kukhona lento e-wrong, othi uma uvuka uzwe ukuthi beyingeyinhle kahle, isukumele leyo ndaba. Okwesithathu, ikhona ukuhaqwa yithunzi, bese kwesinye sithi bahlezi bethuka, okanye sibeke ngendlela yokuthi behlezi bethukile nasemini noma ngabe kuthiwa ilanga libalele, yazi ukuthi leyo nto ekade ivele emntwaneni isimkhubazile noma isivele ngendlela yokuthi nangesimo senyama bafuna ukuyiveza abantu abadala noma ingilozi zokukhanya ezinihlekele ezinibhekile ukunipha abantwana ukuthi ikhona lento kufanele nisheshe niyiphuthumele niyichilize, ngoba maningayisusi izoziyenza umkhokha. Umntwana ugcina uthola ukuthi akasakwazi ukukhululeka ngenxa yalesi simo somoya noma isithunzi noma isilwane esikhona endlini esizama ukuthi sithi sigcwalise umsebenzi, kanti yena uphiwa amandla bese ezama ukulwisa naso, ngoba umoya wakho usasenokuthula futhi awukakonakale noma awukabi nokungcwala, akahlangane nomuntu othile noma isimo esithile, bese leyo mntwana lo evuka ekhuluma ukuthi kunento kade iloku imcindezela noma imphazamisa noma engakwazi ukuphenduka, akazi ukuthi yini, kodwa ubethi uyaphenduka, ethi uyakhuluma akakwazi ukukhuluma, ethi uyamemeza akakwazi ukumemeza. Yizona impawu lezi esikhuluma ngazo masikhuluma ngokuthi izimo noma yithunzela bese zimcindezela umuntu noma ezizama ukwenza okuthile la umuntu engeke akwazi ukuthi akhulume, ngoba injongo yazi ukuthi angakhulumi kodwa kwenzeke lokho ezikuthunyelwa ukuthi zikwenze. Number 5, umntwana umbona ngani emakhono ongalungile? Umbona ngakho kuphela ukuthi aphange ukudla, azame ukuthi asheshe adle. Wena uma ngalo umntwana waphanga kangaka uzuzu umzali unganayo ukuthi uthanda ukuphanga, uzuzu umuphe igama ukuthi uthanda ukudla. Umntwana kodwa engakhuluphali noma engasimami ngesimo somzimba, isona isizathu leso, ngoba yena uthi uma kedla bese ayibona lento ngomoya wakho okukhanya noma oyingcwele, eyibona lento ezofuna ukuzocela ukudla noma ezothatha ukudla kwakhe noma ezombangisa ukudla, bese yaphanga ifuna ukuyiqedela aqala ukudla ukuze ithi noma isifika ingamphazamisi kulento esenimnike yona. Olunye lophawu lolo, mbuza umntwana ukuthi yini wadla kangaka, ubona ini? Izinto lezi esingakhulumi ngaze sicabanga ukuthi hayi ingxenye yempilo, cha akuyona ingxenye yempilo. Kukhona okuthile ingilozi zakhanya nazo umuntu omdala osekhaya ezama ukukutshela noma zikuvezele ukuthi hey, khona lento ekhona, siyakhuluma kini kodwa siyabona ukuthi niyavimbeka, nivuka senikhohliwe. Nawo umlayezo kuba abantwana, uthatheni nubone ukuthi nenze njani ngawo. Umntwana noma edla engakhuli noma engakhuluphali,
Izinye zezizathu lezo esikhuluma ngazo la ethedla umntwana engageni ningaboni umehluko. Asikhulumi ngabo abantwana okuthiwa amalamba lidlile, sisho abantwana abazilenda ethi noma ngathiwa ngadlo kunjani kodwa ukudla kwakho kuya emathanjeni akhe kusinda amathambo engathi umzimba omncane mangathiwa uyowenza iscale ekala isisindo somzimba uthola ukuthi isisindo sakhe sidlula umuntu okhuluphele. Lowo mntwana simbiza ngokuthi yilamba lidlile. Lowo mntwana akanalutho kodwa usuke ngempela kuwukuthi uyilamba lidlile. Kodwa-ke uma kuwukuthi lento iyaqhubeka nezimpawu esengiyibalile, hayi khona bekisisane kakhulu nimbuzisise ukuthi yini eyenza ukuthi usheshe kangaka ukuthi uqede ukudla. Bekusisa mntanami, uzonitshela ngelinye ilanga, nimenze abe comfortable enough ukuthi abe kahle enough ukuthi akwazi ukukhuluma nani ngabazali. Okunye futhi ukuthi nasesikoleni umntwana uthola ukuthi akaphumeleli esikoleni noma akaphasi kahle esikoleni ngoba lezi zinto mayibona ukuthi umntwana uyayibona uyaphazamiseka ngoba esimeni senyama nalomzimba aphila kuona uyaphazamiseka noma esesikoleni uthola ukuthi maseyibonile ukuthi uyazibona zigcine zidlalela kuyena ukuthi aphazamiseke ukuze nina abazali noma nina enimlethe emhlabeni noma nina enihleli naye ningama-guiding akhe nize nicabanga ukuthi lo mntwana unenkinga noma ngicabanga ukuthi lo mntwana kunezinto ezingekho kahle noma ezi-right ngaye, ningaze nimthathele serious uma ekhuluma izinto kanti lo mntwana uyisibusiso uzonikhanyisela. Hayibo, ningabayeki abantwana abakhuluma iy'ndaba ey'fana nalezi kodwa nize nibalalele ukuze nikwazi ukuthi nisukume niyithathe into abayikhulumayo niyithathele emqoka, niyithathe serious ukuze nikwazi ukuphepha naye bobo nibaphephise ngoba abanye maningabaphephisi sigcine lezi zinto zibuka ukuthi umntwana onamandla noma umuntu onamandla ukwazi ukuthi asibone lapha yilo bese zigxila kuyena lezo zinto, zigxila kuyena leyo mimoya ngoba ifuna ukuthi zimcindezele ukuthi nize nimzonde kanti zona zize zimthathe zimfake ey'nkingeni, zimfake ey'ngozini, zimfake kuzo zonke izimo ezimbi nize nithi uhambile akalaleli nize kube ngathi umntwana ophuma eceleni kanti cha unenkinga yokuthi ufuna ukwenza into abazali abamtshela yona kodwa nazi izimo ezifinyelela kuyena azibonayo makanivuka anitshela nina ningamkholwa nithathe ngathi umntwana akekho kahle noma usangene noma uphupha kabi. Abanye bathi ugcwele inyongo noma akaphuza into ezomhambisa isisu, basho njalo mase sisho sithi ugcwele inyongo bathi akaphuza into ezomklina ukuze umntwana azokwazi ukuthi abe kahle. Kodwa-ke ngithi elami noma ngabe kuthiwa ubani uzama ukuthi ayivale leyo ndaba ngithi iphakamise uyithathe uyibeke emqoka uyidla amathambo engqondo uyibukisise ngoba uphawu lolingile uzokhanya uma seyifikile ifuna ukuthi khuluma nani zintshela ukuthi nakho kwenzakalayo endlini nina ngokungaqondi bese leyo nto niyishaya indiva. Mangithi niyishaya indiva ngisuke ukuthi nihlale phekwayo niyibhambathe ningayinaki kanti umsebenzi wazo lezi zimo zemimoya emibi noma izilwane ey'thunyelwayo ukuthi zinivale ukuthi ningayizwi into ekhuluma ngazo ukuze zenze umsebenzi wazo nize nibone ngoba sokhona okuthile sokwenzakalile okubuhlungu ila enisukuma khona kanti kusuke sokulethi kanjalo. Esikhathini esiningi-ke bahlezi begula abanye uma sabathe uma ngempela isimo lesi esibi noma isilwane sesilwa naye umntwana silwa naye ebusuku ebona ukuthi umntwana uyanqoba ebona ukuthi kwesisikhathi uyahluleka ethathelwe izinto noma ekhonjwa noma edonswa noma ebizwa ezeze ephimise ngamagama nivuke ngabantu abadala nithi umntwana uyakhuluma uphupha kabi makayiphupha ebusuku uyakhuluma kanti yizona izimo lezi ezizama ukuthi zimnqobe kodwa ngokomoya wogcobo uzuphumelela ngokwenyama ukhuluma ukuthi nina nibadala enikhona nizwe ukuthi umntwana ngokomoya uyalwa ulwa nalezi zimo zomoya nina nithathe ngathi umntwana akalungile ekhanda akalungile emoyeni nize nimhlamuke noma nimseparate kwabanye abantwana nicabanga ukuthi umntwana akekho right ningaze nimthathe nimuse kodokotela nimthathe nimuse kuzikolo zabantwana abangalungile ngengqondo kanti umntwana ubhekane nobunzima lobunzima lobu okufanele ukuthi nina niphephise obunzima obungahle mangenzeka mumhlule buzoza kini bunijuqe ngoba leyo mntwana onesiphiwo usenqobekile.
Ey madoda, angifisi ukuthi leyo nto iziziyenzeke kini, kodwa ngithi lezi impawu ngiyibeka ukuthi nani nizazi, nizibone, nisheshe niziphakamele mani ngabazali, ngoba odokotela benyama esiya kubo abadila ngenyama, ikakhulukazi ama-medical doctors bazokutshela lokho abakutshela khona, kodwa izimo zomoya angeke baze bayiqonde ngoba into ehambisana nomoya ingaphezulu kokucabanga kwengqondo yenyama ephilayo. Ile inkinga enkulu kakhulu, athi ngiyiphinde le nto, eyi madoda, izimo zomoya zingaphezulu kwengqondo ecabangayo enyameni ephilayo. Sesisho ngesilungu sithi izimo zomoya zingaphezulu kwe-human intelligence yomuntu ophilayo. Ngakho ngiyacela kakhulu kuba bonke abantu le video ezofinyelela kubona namazoyindlulisa, niyithathele emqoka, nazi ukuthi bakhona asebeyambulelwe ngalento futhi bayihanjiswa, bayinqoba, baphenduleka, banikwe izisandla sokuthi baphephise kanjani. Ngiyacela kakhulu, angikhathalelekile noma ngabe kuthiwa ubuthi wena hayi usindisiwe, noma ubuthi ulandela inkolo, noma ubuthi wena uyazi ukuthi ngomoya ongcwele uzokusiza, kodwa lowo moya ongcwele iwona lokusizayo ngokuthi uveze amaqiniso ongeke uwabone ngenyama, ngoba ziningi izinto ezisemqondweni uma umzali noma ngabe kuthiwa uyi-guiding umntwana ebese iveza izinto ngomntwana, ngoba umoya oyingcwele mawukhuluma nawe ngokomntwana bese wena uthatha isimo somntwana ungasiqondi, uzuze ucaba ukuthi umntwana uyabheda noma unenkinga, kanti cha, uzama ukukhuluma nawe ubone ngoba izinto seyihlakazeka, imosheka kakhulu, zize zenze inkinga nase kwi-relationship, sisho ubudlelwane bakho nomuntu ophila naye, kanti wena awuzange ulalele noma uthole ngokusheshsha ukuthi ikhona inkinga esibekekile okufanele uyiphakamele noma uyisukumele uma umuntu omdala. Yazini nonke ukuthi makusukuma umuntu omdala esefinyelele ekhuluma nezingane nikhona nina enikhulile, kusuke kukhona inkinga. Umuntu omdala akasukumi nje, usukuma ngoba sekukhona izizathu esijulile efuna ukuphephisa abantwana noma izizukulwana zakhe kulesi simo esingabonakali yena sesibonile. Ngicela lokho kunicecele kakhulu bantwana bengilo zokhanya. Olunye uphawu engaliphawula futhi, bahlezi begula kancane kancane, bayagula bancane bayagula, ngoba baguliswa ukuthi uma bephumula la umzimba kufanele ululame, recover kuyo yonke into, uboost immune system, yonke ama-hormones asebenze, umntwana akwazi ukuthi arelaxe nengqondo, avuke ekuseni aye esikoleni akhumbule kahle, kodwa udila nalesi simo somoya, ikakhulukazi ugcobo lwakhe angalali ebusuku ngoba uvuke ekuseni ekhathele ngokomoya. Nithi umntwana uhlale ekhathele, kanti umntwana uhlele ebhekane nezinto ethi noma evuke ekuseni ebuye kwesinye isikhathi ngokuphazamiseka kokungakwazi ukuchaza ukuthi bekwenzakalani, ngoba kuyadidana, kuya ngokujula kakhulu. Uma lezi zinto seyivela ngokuhlukana, ziyaye zibe yimpi ngendlela okuhlukahlukana kwayo, bese kuya ngesipho somntwana sesikhuliswe kangakanani, umntwana egcine engakwazi ukuchaza. Nithi mayethi uyazama ukuchaza, nicabanga ukuthi umntwana ukhuluma imbudane. Masikhuluma ngembudane sikhuluma ngempica abadala, masikhuluma ngempica abadala sikhuluma ngento edida umuntu omdala nomqondo. Athula athi mayibheka lento athi hayi, lo mntwana uyabheda, kunento wrong ngaye. Ukuba umbaba ngazama izonto umntwana, kanti umntwana uzama uqaphelisa isunesipho esihle kumele sinivikele sinibusise lethu ukukhanya endlini, kodwa ngenxa ungaqondi kwesimo nithi umntwana unenkinga. Athandazelwe aqede, kanti uyagcotshwa methandazelwa. Lesi sipho bese siba namandla, sivuke kakhulu, sibone nize nimhlamuke umntwana, nimthathe niyombeka kogogo nakobani, kanti umntwana uyisibusiso kunina, uhambulela yonke into, kodwa yinini eningaqonde. Ngithi kunana nonke enifinyelela nefinyelela kuyo le video, kuqapheleni lokho. Abanye baze bathathe kade nasesikoleni, umntwana nimbona manikhuluma nawe uyashesha endlini, kodwa izinto zesikole zithatha kade, noma abantu ezintweni okumele aqhubeshiswe kuzo ngenxa ungaphumuli kahle yokunqoba ebusuku nasemini. Lezi zinto igcine zimlandela ngoba zibona ukuthi uma lo mntwana enamandla kakhulu na okungaphezulu walaba abaphilayo, zigcine idila naye, zimlwisa ngempela nasesikoleni, zenza yonke into ezomphambanisela umntwana. Nize nithi akekho kahle, kodwa bese niyemcasukela, kanti umntwana udinga inhliziyo yenu. Manje imnika uthando, ugcwaliseka ngamandla, abone uthando lukaMandla. Mangithi abona uthando lwamandla, ngikhuluma ngayo uSomandla uMvenqange eshila athi uNkulunkulu unguthando, uNkulunkulu wothando. Uma uthando
lokuthanda, yazi ukuthi lolo thando kumvenqanga uSomandla udala wezulu omhlaba kuyena qobo lwakhe asuke ephumela ngalowo muntu ekuthandile. Uma sibona ukuthi uthando lalowo muntu noma lalo mntwana lunamandla zifuna ukuphazamisa leso simo, ngithi kini nabantwana bokukhanya bengilosi ezinhle, bantwana bamathonga bengilosi ezingcwele, ningadideki. Isuke lenkulumo iqonde kunina ngqobo. Isuke lenkulumo iqonde kunina eniphilayo. Isuke lenkulumo iqonde kunina abantwana benyama. Isuke lenkulumo iqonde kunina abantwana bomoya. Isuke lenkulumo iqonde kunina abantwana bamanzi. Isuke lenkulumo iqonde kunina abantwana bengilozi okhanya. Isuke lenkulumo iqonde kunina abantwana bengilozi amazulu. Isuke lenkulumo iqonde kunina abantwana bengilozi zezihlahla. Isuke lenkulumo iqonde kunina abantwana bogcobo enikhulumisa izihlahla. Isuke lenkulumo iqonde kunina abantwana beniphiwa amandla okukhulumisa umlilo ukuthi unganishisi kodwa ushisa izitha. Nithi manje uthabatha umlilo bese ukhanyisa kunina, bayawakhanyisa amakhandlela kodwa kukhona lento abangayazi mabe ulayita umlilo ukuthi wenzani mabekhanyisa, basuke benzani lowo mlilo mawukhanya ududula ubumnyama ngalowo mzuzu isticks sikamentshisi senzani. Udaba lo lesiyokhuluma ngayo ngelinye ilanga. Sikhuluma ngeimpawu lapha ezisuke ivela kuba abantwana abantu abadala abangasuke bangakaziboni. Hayiselekani, bongemnandi bongelula sindlula kuyo yonke lento, kodwa sithi ngomusa mase kuthiwa siveze lento ukhulume ngohambo lwakho kuba abantwana nabanye abantu lento engakafinyeleli kubona noma engakakhanyiseleki, sithi siyanikeza nazi impawu, zithatheni ningahlali phekwazo, nifaka ngaphansi kwezitulo nemiqamelo nilala phekwazo. Silezi impawu impawu ezibalekile okumele nisisukumele ningahlali. Ngiyathemba ukuthi kuba bonke abazofuna ukwazi ukuthi bafinyelela kanjani kulo muntu okhulumayo, ukhehla lokhanya ukhehlela emhlophe, indlondle kule phakamisiwe, echitha ubumnyama njengezihlaba zolwandle, njengalo ulwandle elingasona nokungcola. Inamba ikhona kwi-subscription mawuphawula uphawu olukhomba i-extension, lolo phawu lizokunika inamba. Sizoyibiza inamba masiqeda. Sisakhuluma ngeimpawu ozoyibona uma kuwukuthi aziveli kuwe, kodwa umntwana mayivuka ekhuluma ngazo uzithathe ngoba zibalekile. Sesisho ngesingisi ukuthi zithathele in a serious note. Those signs, they are very important to alert everybody who's facing or who's coming across or who's dealing with this. Energies, souls, witchcraft, unforeseen in the physical world, animals that speak their language. Abanye phezulu kokuthatha kade esikoleni bagcine nasendlini beslow behlale bethukile. Umntwana uthola ukuthi uyayiqhamelwa uyayikakela, uzuthi umntwana uyisinyemfu, uzuza umzondo uthi uyisiqalekiso, kanti kunalezimo ezinzima umntwana abhekana nazo angakwazi ukuyichaza kuwe, athi bayichaza kuwe wena ungamuzwa. Ngiyacela kakhulu kuba bonke abantu kule video ezokwazi ukufinyelela kubona nizwe lento eneniyazi kuwonke amakhaya nakubo bonke abantu abazoyithola, nishare niyithumele ngokuhamba kubantu bonke, enenyokujabulela futhi ukuthi basubscribe ukuze amanye amavideo namanye amaqiniso esothuwathula afinyelele kubantu, ukuze uzokwazi ukuthi mawusukuma uthi uyobheka into zakho, uthi uyofuna ukuhlola, uthi uyofuna ukukhanyiseleka, ukhanyiseleka kuphi, ethi umuntu make kuhlola noma ekubhekelela ngokogcobo, hayi ngokuhamba nje kwenyama noma ngokuhamba ezwe bethi, kodwa ngokogcobo ekutshela impawu obhekana nazo, ube nawe uzazi lezo impawu ukuthi nyempela ushilo ukhehlela umhlophe ukhehla lokhanya ukuthi makwenzeka lezi impawu lezi kusuke kuyisimo lesi engikhuluma ngazo. Imimoya emibi engalungile endlini nezilwane uyibona ngani, ikakhulukazi ethunyelwayo noma eyenziwayo ngoba ifuna ukuphazamisa impilo yakho nobuhle bempumelelo yakho nekusasa lempilo nezingane zakho. Abanye abantwana behlezi bekhathele,
ayi ngisho nabantu abadala bevuka ekuseni umzimba ukhathele uyasindelwa engazi kodwa ethi uyazama ukukhumbula ukuthi kukhona into ebengivuke nayo ngathi beyiloku ngidila nayo kodwa ebusuku kodwa ngazi ukuthi yini ngivuka ngikhathele. Mawuvuka ukhathele yazi ukuthi lonke iyalwa idlali ngoba ifuna ukuthi uvuke ukukhumbula ukuthi bowudila nani, bowulwa nani, bowudila nani, bowubhekane nani. Ngoba mangakhumbula iyazi ukuthi uyoshesha usuku mangathola isandla sogcobo ekwazile isandla seleso sokunqoba izoyichitha leyo nto bese ibuyele emuva ingakwenzanga umsebenzi. Manje ngicela kakhulu kini ukuthi kuzo zonke lezi zimpawu nisukumele abantu nonke le video nani nonke enizolalela efinyelela kuzona ngoba injongo yethu ukukhanyisa, hayi ukuvala isizwe, hayi ukudida isizwe, hayi ukudlala ngesizwe, sithi ukukhanyisa ukuthi lezi zimpawu mazenzeka la uhleli khona, lezi zimpawu mazenzeka la uphila khona, lezi zimpawu mawubhekana nazo ngadideki, ungacabanga ukuthi mhlambe uwo wrong or awuboni kahle. Hayi ziyenzeka njengoba siyibeka sigagula sikhuluma njengamanje sithi umuntu omdala umdala ngesizathu mase kusukuma abantu abadala kuwe ingilo zakho ezakudala zafinyelela kule mpilo zadlula zabuya zikokhuluma nezingane ziyambulana nje zipha amandla ukuthi lokho kube esifuna ukuthi kwenzeke le mimoya emibi esifinyelela kuwe nasendaweni ophila kuyona ingenzeki. Abantwana bevuke bekunika impawu kodwa wena busucabanga ukuthi bayabheda. Ayish sizeni kakhulu, ngiyanicela kakhulu kunina nonke balaleleni nibapha indlebe njengoba ningipha indlebe nje nami balaleleni nibapha indlebe bazonisiza. Abantwana bayisibusiso abazelanga emhlabeni kuzoba isiqalekiso kodwa bazele ukuzokwandisa okukhona nokubusisa nokuzophumelelisa lokho abazalelwe khona. Kuzo zonke ingqinamba nezimpawu esengiyibalile nasendlini ziya ngokuqhubeka zingande ezinye zezimpawu kuze kufinyelela la kutheni umntwana ugcine seluza itrack, eluza ingqondo, eluza konke, enza into eziphuma eceleni. Yingoba uhlala isikhathi eside lezinto zaba namandla, zalo naye, sezihamba naye, seyidila naye, uyaphuma endlini uyangena, uzilwa naye, zimenzisa yonke lento ezomenza ukuthi azayinikele ekutheni ngcono ahambe emhlabeni. Wena umuntu omdala ucabanga ukuthi umntwana uyabheda noma uyisiqalekiso uzuza umzonde nicama into uphuma eceleni kanti cha umntwana udila ngezinto engaphezulu kwenu kokuqonda. Thandeni lo mntwana uyisibusiso nemhambele. Ngicela kini nonke ukuthi nize nibusiseke nifinyelela noma nilalele evini nembukayo ukuthi labo bantwana bavikeleke bangafinyeleli ezandleni ezinamaphutha noma ezirongo. Ilunge yonke lento ngoba uma sokukhombeka lezi zimo kusuke kufanele ukuthi nalo ikhaya enihlele kulo nilivikele, nichithe ubumnyama, nivikele ngisho ingilosi zenu zokukhanya bese niliqinisa nalikhaya ukuba ingilosi zenu zokukhanya zikwazi ukukhuluma nani ngesikhathi zifinyelele kunesikhathi sekhona, hayi izinto seniyibona ngoba sokwenzeka ububi, inkinga seyilandelana ningazi ukuthi nizothatha phi nibekephi. Nithi nibhekele naye enye, nithi nibhekele esibili naye esithathu, nithi nibheke esithathu naye esi3, nithi nibheke esi3 naye esi4, esine nithi nibheke esihlanu kwesi5 naye enye, nize nidideke ngoba injongo yazo ukuthi ikhande iconfusion ukuze izokwazi ukuthi yenze umsebenzi wazo. Nina ingqondo zabantu abadala enikhona eniphilayo noma enisebenzayo noma esenihluza noma esenikahle la engqondweni nibe ndidey lezi inkinga kanti la akunayo inkinga. Ile mimoya lena okufanele niyichithe iphume isuke kunina isuke endaweni kuyo ukuze impilo nikwazi ukuyibona, ingelo zokhanya zikhulume nani ifinyelele kini ngobuhle. Now sesikhuluma ngasendlini, izimpawu ezenzeke endlini. Nizogijima izinto phezulu kwezindlu. Abanye abantu baze bacabanga ukuthi amagundwane egijima phezu kwendlu uthi uhlele endlini noma ngobusuku uphaphame ngoba kuthi kuthi thathatha phezulu kwendlu ngathi khona umuntu olahlele itshe noma khona umuntu noma gijima ikade noma isilwane esithizeni phezulu kwendlu kodwa ukwazi ama footstep ekhala ehamba ephuma ngapha endlini eyoshona le.
Yonke esikhuluma ngayo lena ukuthi kanjani ukuthi ungavuka ebusuku uvuswa awuyibuzi ngani uvuswa yini omunye umuntu uzozathi hayi bo ngivuswa isound yalento ngihluphayo kanti cha akuna sound la ekuhluphayo uvuswa ibona amathonga izona ingelo sezinhle zokukhanya ibona abazali bakho ibona bogogo nomkhulu usomandla kabaphilisile kulempilo akafinyelela ukuthi abavumele ukuthi bazokhanyisela njengomzukulu wakhe akekho ugogo ufuna ukuthi umntwana wakhe noma umzukulu wakhe akhale uyakhathazeka uzoza engathi uyayibona madoda intombi endala isukuma ibhinqe kubhinqayo ithatha induku yamaye ngasakwazi ukuhamba ithi asambe mntanami asambe ufuna ukukhombisa lento ekhathazayo ngifuna ukuyibona hey base kusukuma umuntu omdala man hey masokusukuma umuntu omdala ezokhuluma noma ezoveza izinto ezama ukukhanyisela abantwana bakhe abafuna afisa ukuthi baphumelele makuthi abamuzwa laba abakhona abakhulile ukhuluma nabantwana ngoba uyazi ukuthi abantwana umoya wabo akakaphazamiseki akangcoli yamkele ama-energy amanye ngokuhlanganyela komzimba kodwa uyazi ukuthi bazovuka bakhulume badlulise udaba ngakho ngiyacela ukuthi ningayithathi imlayezo efika nabantwana niyithathe kancane pheze kokugijima kwezinto endlini ezinye zezimpawu kufa izinto ikakhulukazi ezisebenza ngogesi kuva igedlela khumbula phela ukuthi igedlela makuthi lalight energy le ezama ukubilisa noma ezama ukufudumeza okuthile ngokwenjongo yakho mawulight igedlela usuke ufuna ukwenza itiye noma ufudumeza amanzi ukuthi wenze lokho ufuna ukuphuthumisa kodwa injongo yalomoya noma lesi silwane esithumele kuwe endlini ukuthi simoshe lokho ofuna ukuthi kwenzeke okuhle ukuthi simoshe manje kuyo yonke into esithi uyayenza mawuyenza ngenjongo enhle sisuke sizomosha wathi sabona enhlizweni yakho wenza ngenjongo enhle injongo yaso leso silwane noma umoya omubi usuke uthunyelele ukuthi uzomosha bese leyafa igedlela ayi madoda kufa istofu kufa ifridge ubona iTV ayisadlali kahle iphazamiseke ngathi luzikhala ngoba isikuthunyele leyo nto ukuthi ayiphazamisa ikusasa elihle esigizi bathi iphazamisa ama-greener pastures manje ngiyacela kini ukuthi manibona lezo zimpawu lezo usabathe ulungisa lokhu kufa lokhu ulungisa lokufa lo sukuma ungahlale sukuma hey sukuma madoda sukuma ndoda khohlo ukuthi wena ukholweni uthembelekile sukuma nazi impawu ngiyakunika ngithi lezi impawu lezi mazenzeka la uhleli khona kusuke kukhona komoya noma kusuke kukhona isimo sesilwane sithunyelwe ukuthi noma sesinto sithunyelwe ukuthi asizomosha ikusasa elihle ungayindawo uphelele lapho uzuyeka ugive up impilo yakho ichithwe kumosheke ogayiwe madoda bathi abaziyo uchithwe ogayiwe kumosheke konke onakho abanye bayabagive up uthola abantu sebeqhuba ingqola sebegcine beqoqa amabhodlela beqoqa amakopi beqoqa amabhokisi lapha emgwaqeni bedonsa amatrailer ehamba nomuntu wesimame awunkosi yami basindiswa abantwana benkosi ngoba bazi nabo kwenzeka kubo ukuthi kwenzeka kanjani masinika lezi impawu sinika ngoba sifuna ukuthi inqondo nikhanyiseleke nisukumele leyo mpilo nabantwana abasaletha leyo mlayezo ngoba ukukhanya kusuke kusenani besuke befuna ukukhuluma nani benivezela ukuthi nalo udaba na indaba na imfihlakalo nakho kwenzakalayo nina ningazi inilele ngiyacela kakhulu kuba bonke abantu abazofinyelela ukuyizwa le message bayilalelisise futhi baze bayilalelisise bayishare bangayibheka nomndeni abantu abadala bazi ukuthi lokho okhulunywayo kuyikho ningaze nikhole ngokubona nisukumele lento kusenesikhathi ngoba mase kusukuma umuntu omdala esukumele izingane zakhe usuke engasadlali imlayezo mayiveza isuke iphuthuma leyo nto usuke evikela ukuthi ingaze kufinyelele sesikhathi sokonakala lokho angakufisela ukubona abantwana bakhe bekhala senzeke hey madoda uzozo fanele ukuthi azwe abhema kholo ufuna ukuthi abhema kholwe kodwa ngithi ibhema kunesikhathi ukhululeke ungabhemi ukholo ngoba uma usukholwa uyokholwa ngokuthi ubone imphumela kodwa bhema ukholo kusenesikhathi usukuma ukuze uyithi into uyithole uyichiliza ingqinamba nemoya emibi kusenesikhathi olunye uphawu lenzeke endlini uqhuma izinto kuhle kwetshe
Yazi umuntu mayephosa itshe elincane mayelithi kuthi uzwe ngathi khona into ilitshe encane eliphosiweyo uthi uhlele endlini uzwa man kunetshe eligijima ngaphansi emva kwedrop awazi ukuthi yini leyo uthi ubheka iTV uma iTV icinyiwe Jaba sathonga ngenza umsebenzi wakho njengoba ngiyalile uzwe ngathi qhuma izinto ukuthi emva kwe-TV itshe encane ngathi liyagijima liphosiwe ngesizathu hayibo izimpawu lezo ngithi sukuma wena ungahlali ngiyakunika izimpawu kuze omunye umuntu umekutshela ngalokho akutshela manga ekhohlisa siyakunika nazi izimpawu kuze uma sikutshela mase ufinyele ngelinye ilanga sithi sibone ukuthi nokuthi nawazi ukuthi vele into kanje yenzekile la ngihleli khona yingakho ngisukume ngizela ngoba ngifuna ukuqonda ngifuna ukusizakala ngichitha kanjani ngiphephisa kanjani konke okukhona ngoba le nto isukize ngokumosha izimpawu lezi ubona qhuma izinto ngaphansi emva kwamafridge ngathi qhuma into engathi la iyalahlelwa yayenza njengoba ngisho nje ukuthi yagijima yazi mawulithathi itshe yabona leyo sandwich elincane nje uma uhlele endlini uliphose na kuyi wardrobe yabona lokho khala kwalelo tshe yileyo nto ezokwenzeka mawusendlini khale ngaphansi emva kwe wardrobe emva kwe TV emva kwe fridge ngaphansi kombhede noma ku headboard ikhale yazi ukuthi leyo nto igijima kuzo zonke lezi zindawo yingoba ngamehla enyama ngeke uyibone hey madoda inhlanhla le musa lo ngikhuluma ngawo akukhulunywa ngalezi zinto sukumani ngayiyeki lento ithatheni nenizwayo niyibhekisise le ndaba nasemakhaya nonke nenengane ezofinyelela kuzona nabantu abadala ezofinyelela kuzona nisukumele lento ayisiliphutha inesizathu njengoba ngiyithula nje noma njengoba ngiyikhuluma nani nje kunesizathu esijule kakhulu olunye uphawu uthi uzuhlele endlini umuntu omdala ukuzwe ngathi khona into edlulayo kwesisikhathi futhi amehlo moya mawavuka mabawavusa ingilo zakho zokhanya uthi uyabheka ubona ngathi khona isithunzi esidlulayo uthi uphenduka impela uphenduka ubheke kube ngazi ukuthi khona into edlulile noma iqashenga uzusukuma ubheke uzufile ngathi unokwesaba uzuzwe ngathi unokwesaba bese uyasukuma ubheke noma kube ngathi khona into engene ngale noma isithele eduze kodrop ubhekisise ucabanga ukuthi hayi mhlawumbe uyacabanga noma ukhathazeke kakhulu kanti cha kuvuke lento evukile kuwena ikwambula ikususa ukuvaleka yakwambulela khona lento endlulayo bheka sukuma hey Nkosi yami celela inhlanhla kunena nonke enizolizwa lolu daba bese nelithathele emqoka kwesinye isikhathi kuvuleka iminyango kuvuleka izinto endlini uthi ulele ebusuku uzokhala amabhodo uzokhala eminyango kuvuleka uzothi uyavula uthi uyobheka eminyango ucabanga uzwe ngathi khala amafistebe qhoqho ngathi khona umuntu ohambayo uthi uyabheka kanti akho lutho yingoba ngokwenyama ngeke uyibona kodwa udlebe lomoya livulekile kuwe wezwa kusuke bese befikile bethizwa ikhona lento ekhona la endlini eyenzakala kodwa wena awuyizwa uhleli phezukwayo ngithi sukuma akukhethile ukuthi ufinyelela kuphi kodwa sithi sikona lezi zinto siyiphawula nje asisho ukuthi sasonke asisho ukuthi sazi konke kodwa sithi lokho esakwazi ukunqoba soba nawe sambe nawe sinqobe nawe asisho ukuthi sizokhuluma kakhulu senze ukuthi kodwa wena okufanele ubone ukuthi uma ikhona lento ikhona enenayo impendulo uyazibona isiyaqhubeka iyenzeka noma isenzeki mawuthola isandla kuyiso ubabuze futhi ukuthi isiphi isandla sokukhanyisela bakhulume nawe laba sebekwambulele izimpawu lezi ezikhombisa ngokogcobo nangomoya ukuthi sokhona abafikile abantu abadala ngokomoya bathi mntanami sukuma nayi into yoziyenza umonakala endlini yozimosha umendo yozimosha umshado yozimosha uthando yozimosha ingane yozimosha impumelelo yakhayo sukuma mntanami khathazekile ngumuntu omdala ngisuka khona ngaze ngacela ukuthi ngifinyelele kuwena sengifikile ngithi sukuma ngayihlalele undaba izimpawu lezi sikhuluma ngazo mawuzibona ungayihlaleli zibaleke kakhulu
Madoda kusavuleka iminyako uzwe ukuthi udlulele ebusuku ukhala amabhodo uzuze uphuma ubheke kukhala icapha uthi icapha iminyango uthi uzwe ngathi khona into ekhala etoilet ivala itoilet gaxa madoda iyehlisa isithi sukuma hey kukhona lento ekhona iyawenza lo msebenzi uyayizwa kodwa ngamehlo enyama ngeke uyibone kodwa usuyizwile ngoba valukela amehlo moya ukumoya ingcwele loyo ngilozokhanya busise Nkosi hey madoda olunye upha kufanele liqaphe ukuduka kwemali endlini ukuduka kwemali ekhaya uma kwaqala wathi hayi ngithenga isinkwa leyo mali usuyitholile wathi usebenzisa kancane bese ivela iphelela nje 1000 rand liphelele ungazi kodwa ukuthi wenzeni nishawe inhlupheko ningazi umuntu esebenza nonke endlini kodwa ningayiboni imali ukuthi yenzani ngoba sikhona lesi simo esifuna ukuthi ngempela simoshe masimosha sinivala amehlo sinivala yonke into ukuthi yonke into enzoyenza ngemali ukuyona into eyenza intuthuko nempumelelo konke mawunento ethile ezobonakala ukuthi nenzile yenza sure ukuthi le nto ayifinyelela niyiboni yenza sure ukuthi le nto leyo aniyitholi imphumela yayo ayiveli nithuke ngoba imali siphelile nezini izibuza ukuthi hawo yazi besithi sokwenza ukuthi kodwa hey man kwenzeke sididele kanjani ngaxabana nodwa endlini makuthi ikhadi ulinika umama noma ulibambisa umama noma ikhadi lihlala kubaba noma niyasizana nizenixabane nodwa nithi khona ondukisayo kanti hayi madoda ikhona lento ekhona okufanele niyibheke nisukumele iyo lesikhuluma ngabo njengamanje ngiyazi la ikhona ijabulile ngoba siyambula siveza izinqa siveza izinqobalo ukuthi sivele ukuthi makukhona lezi zimpawu nalo udaba cela kuwe somandla nathi usingathe usinika amandla ukuthi isinqobe noma seyibuya izinto ngamandla kodwa siyinqobe ngoba lo msebenzi sikunika wena sikhethelanga thema wambula sadideka simisela ugijima ngawo hlobe bese abantwana bakho baphile labo bawufinyelela kulezo zandla noma kulesi sandla esambula yona lento ngoba sikhuluma ngento esiyaziyo ngomsabe Nkosi odale konke okunye futhi ukuduka kwezinto endlini usabathe ubeka into ngapha uzuze ucabanga ukuthi umama udukisa izinto uyayiphambanisela ufuna ukuthi uhlale udidekile ubuza kuyena kanti hayi yilo moya lona uthi ubeka into uyishift usuyibeke ngapha noma mafike naye ibuza ucabanga ukuthi umama useneyimfihlo khona lento afuna ukubhedisela kuyo nize ningathembani injongo kwenza khona ukuthi ningathembani qapheleni kakhulu lokho ingozi lezi impawu ngiyibekayo abantu abaningi badidekile bashayisana amakhanda beze behlukana impela bethandana ngempela omunye abuyele kubo nomunye abuyele kubo bezondana kodwa mase beqhelelene beza umuntu ukuthi ngiyamthanda usibani bana ngazi nami kozenjani bese begive up uthando luphele umuntu ezethi ngcono ngiqhubeke nempilo ngithola omunye umuntu azazayinikele komunye kanti useke into eyisibusiso ngingakho phela lento ithunyelwa ukuthi ayomosha lento ngoba sebebonile ukuthi mawuhlangene nalo muntu ohlangane nayo uhlangane nalo muntu ozogcwalisa leli side lakho eli weak noma elintenge empilweni yakho noma ozogcwalisa amandla enze isekle kuluthando lwakho namandla akho nibonisane uma nihlangene akukho kuzoniwisa noma uzongicekela phansi kodwa konke uzothi wena mawuphela umoya yena agcwalisekela akhanyiseleke akunikeza amandla ukuthi yenza kanje wendlule athi makaphela amandla ukhanyiseleke uthi mama sithando sami noma umuntu wami noma hayi mntanami noma ngilosi yami engiphiwe yona asenze kanje umbone ukuthi ukhathazekile abone ngeimpendulo athi ngiyekelela kuwe ethi izinto mazenzeka bese ilethe impendulo bese nijabula bambanane ngosandla sumusa sothando nimbonge umvenqangi nimbeke nithi nibongela uthando ngoba ushilo ukuze incwadi zakhe ezinamandla ezingcwele nomhlaba wathi uJehova uluthando ungadeleli uthando nihloniphe nezizwe kunesimanga ngalothando itopic esoyidingida esokhuluma ngayo ngolinye ilanga leyo eminye imoya emibi nezilwane zibiza ingane nabantu abadala amabelele ebusuku ubona umuntu evuka ebusuku ephuma hamba etoilet uthi wena abakini noma ingilo zakho zokukhanya ingilo seyingcwele bese umoya engcwele ufika uvuse ebusuku mawuvuse ebusuku umbone umuntu wakho naye evuka enza into ethile noma esamukela imoya ethile ethakasa eqhuma ekhala noma ekhombisa ukujabulela lento esuka isimvakashele noma ezinye zimbiza ngaphandle ebusuku zithi zembiza evuke ubone uthola ukuthi omunye bavula iminyango baphume ngaphandle uzumbambe seyange gate kanti khona lento embizayo ngoba uyabizwa hey Nkosi yami
abaphila abantwana benkosi lezi impawu ungayithathi kancane isuke ijule kakhulu. Kwesinye isikhathi kuba ngaphezulu kwezilwane abanye bababiza ngezizwe esingeke siye ngokujula ngoba enye itopic yangelinye ilanga lelo. Sikhuluma ngeimpawu lapho kulezi impawu uma uyibona zenzeka endlini yakho, emndenini wakho, kuyifamily yakho, abantwaneni bakho, kuyindoda yakho, kuyinkosikazi wakho, kuyo umama osekhaya, kuyomthandileyo, nakuba bonke uphila nabo. Lezi impawu mawuzizwa, hayi khuluma nathi sikhona ngokwendlebe silalele njengoba siyiveza lento noba sikhuluma ngazo lezi zinto. Simisela ukusiza, asizakala sizakalayo, avele ofunisayo ukuthi avele uzovela, ongafuni cha. Asisho ukuthi khuluma ngokuthi kwenzakaleni, sithi thina umbuzo mayikhona lento uzosho wena ngophawu lakho, so besazi ukuthi khona lento siyibonile, usho ukuthi hayi sizwile bayasho ngapha nangapha kodwa ikhona lento ngofakazi noma ngiyibonele, asinqabi lapho. Ngoba ilokho kuyosiza abaningi abangakholwa asebelahlekele kulithemba, asebadlalile ngoba bethathelwe imali. Kanti uthola ukuthi isandla nesandla siphiwe isiphiwo kodwa akusona zonke izandla eziyokwazi ukumsiza umuntu ngoba amandla aleso sandla uthola ukuthi awufinyelele lesi simo okufanele umuntu asizakale ngaso. Akulungile ukuthi umuntu avukelele ahambe ebusuku, yazi ukuthi usuke ehanjiswa ngokomoya. Ingakho amehla asuka avalile noma esukelele. Uthi uyambuza ukuthi wena bowenza 1 2 3 4 5 avuke ekseni athi hayi angazi mina ayikho into eyenzekele kumina, kodwa wena ububonile ukuthi ngempela ingelosi zakho sikuvulelile amehlo ukuthi bheka buka nayi lento. Kwesisikhathi usathu uyabuka, hey nayi lento masibona ukuthi uyakhanyisa endlini noma uvula ifoni noma ukhanyisa ilight uze umnyango uvaleka gaxa. Hayi sokuma umuntu ungahlali mawunento yokushisa endlini ushise, khiphela ngaphandle lento ukuthi ingaphindi ibuye, bese ufunyelela kuthina sikukhulekele. Makufanele sikunikeze izinto sezinto, usebenza izinto sezinto, ukhiphe lezi zinto ngoba ilethwe ngesintu ngendlela engeke uzuyibona ngenyama. Siyakhanyisa inena nonke le video noma lo mlayezo ozofinyelela kunina, sithi siyakhanyisa, akusili iphutha leli. Ngawumusa kaSomandla osasiphile lendlela nomusa wokuphila ukuthi lento siyiveze, siyayiveza ngokwamaqiniso. Ayifinyelele kuba bonke abadinga usizo, basizakale futhi bazi ukuthi la sebelahla ithemba sikhona. Sicela ukuthi bake noma ngabe ithemba selilahlekile azame umuntu afinyelele. Le number le ikhona, ngizoyibiza nasekugcineni kodwa ikhona usubscription uthiki mark ebhala ukuthi iyaqhubeka. There is other description or details ashele asele uklike leyo mark izovela inamba, so ibize egcineni usizo sizokunika. Kodwa esicelayo yekela uvila ngoba ukhathazwa imimoya lehlele emahlomba akho ukuthi ucindezeleke. Phikisana na wenza lento esikutshela yona. Mawuyenza into esiyoyijabulela kuwe, siphi impendulo. Noma ngaba uvelanga noma ngabe ukhulumile ukhulumanga, ukwazi ukuthi impela ikhona umehluko ngubonile. Yilokho kuzosikhuthaza futhi kusenza ukuthi sazi ukuthi uSomandla uselulile isandla sakho nawe wakuvezela ukuthi umusa wakhe unawe. Kuze ingcebo zakho aseyithumile. Thunyo zinhle egijima ngokwenyama, hankosi yami. Ukhala amabhodo ebusuku usalele, khala icaba, khala yonke lento, uzwe ngathi kushifta osofa, kushifta ama TV. Uthi uyavuka ekseni na iTV yakhanya noma iradio, uze uthethisa abantwana nicima ngani athi umntwana ngicimile, kanti ikhanyisiwe. Ikhanyiswe ilento ebefuna ukuyibheka ngoba ithi manje nibona nihleli ibona ukuthi nithinta remote kuphi, nikhanyisa kuphi. Ishayi kwimpi cabadala madoda nithitheke ningabadala. Engizondana endlini nize ninyanye nezingane zenu namakhosikazi namadodenu, kanti ikhona lento imini iyasebenza. Ayi engicela kunina nonke engifinyelela kini nganomzuzu, ngicela ningizwisise zonke lezi impawu mazenzeka kuwe. Elami igama lithi sukuma ungahlali.
khona lento ekhona usunike uphawu ngizoyicacisa lezi impawu zisukumele ungayithatha kancane lento. Kwesinye isikhathi phezulu kokukhala kwama-TV nakho konke nikhohlwa amaphupho ngenxa yokucindezeleka ukuthi lento ingaveli mase nivukile. Iniye nicindezeleka abanye benu badonseka ngenyawo uvuke ebusuku kube ngathi khona into ebimbamba inyawo ethi uyabaleka engakwazi ukubaleka kusuke kuzona izimpawu zokuthi khona lento eninayo nina ningayazi. Uma ubona lezi zimpawu ezikhona kusukela la ngiqale khona nala kufinyelela khona ngithi sukumane sikhona simisele ukuthi singanilekelela nisize ninqobe impendulo enenzosho. Uma ikhona lento sithi ayibusise somandla mvenqange bawusisa abantwana bakho usuyivezile kuzinceke zakho siyagijima njengezithunywa sithunyiwe siyagijima sithi ithunywe ezinhle yambulelani nambule ebantwaneni benu ngilose ezinhle mathonga amahle inzuzo ezinhle manona amahle bafeza amahle inzuzo ezinhle ngilose ezinhle mndawo omuhle mdiko omuhle moya emihle kunina nonke khanyisani kuba abantwana benu nilethe ubuhle nempumelelo nentuthuko nokhanya kuwo wonke umuntu oyizwala engxoxo. Ngithi ma udinga usizo sikhona nayi inamba ngiyayishiya manje ithi 081 435 8374 081 435 8374. Thinta le namba ubuze uchazeleke ukwazi ukufinyelela konke sokunikeza kodwa ungathathi le namba ubusuthi uyadlala. Thatha le namba ngoba ufuna usizo uzosizakala. Asibonge sithi nibe nomusa nonke bantwana benkosi nibusiseke khanye kube mhlophe ube njengehlaba zolwandle ulwandle lona lingazwani nokungcola echitha ubumnyama nako konke ukungcola lichithele ngaphandle. Awu madoda ngisho nento eyifile zichithela ngaphandle isale likhanya. Nithi nibusiseke bantwana bengelozomusa umvenqanga abe nani sisho uNkulunkulu omkhulu omkhulu komkhulu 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 ababekhona omkhulu ingakho bethu uNkulunkulu omkhulu komkhulu sithi abe nani nibusiseke nonke nilale ngokuthula niphumule kahle nivuke kahle nihlengeke kulusuku nibusiseke sithi akube kuhle kube mhlophe khanyisa khehla lokhanya.